Ubukhulu bezinkinga ezikuhlaselayo busho ubukhulu bezibusiso kuwe izayo. Bhekana nezinkinga zakho ngaphandle kokungabaza ukuthi wena ungumanqoba njalo. Noma ngingazi ngeyakho impilo, kepha mina ngingabazi ukuthi akukhona okokuqala izinkinga zikulahlisa ngethemba, akunjalo. Wakhona ukudlula la khona bowuyitshela ukuthi ngawe kuyaphela. Buka ke akuhlukile nesimo samanje lokhu wawukuzwa phela. Lezi mayilingani impela ngoba phela nakuwa amandla okulwa sakhula. Ngakho nazo ziya ngokukhuphuka. Yimi isibindi lokho okukuhlaselayo uzokuhlula. Ungabi nokuthi kuzodlula ithi uzolwa. Wena unawo wonke amandla okuphusha ufike la ufisa ukuba khona. Ngisho khona ukuba yilento ofisa ukuba yiyona. Ngakho yeka lezo izathu engasilo nazo ngokusukumela impilo yakho. Yeka ukuvumela imicabango ephikisayo idlale ngomqondo wakho. Ngithe wena ungumanqoba njalo futhi usakubhekile noNkulunkulu wakho. Akuvumi ngithule.